Angibingelele futhi namhlanje sisuku sifundo 10 sekota yethu yokugcina kulonyaka obumubi kimina udlula yonke iminyaka ngobubi u2020 angazi kuwe. Sizofunda ke isifundo sethu esikhuluma ke ngemfundo kwi-science ne-art. Indimana ekhanda umahubo isahluko 19 uverse 1 la sitshelwa khona ukuthi amazulu ayamemezela inkazimulo kaNkulunkulu bese kuzothi isibhakabhaka sishumayele imisebenzi ezandla zakhe uNkulunkulu. Leyo ndimana nje ngiyithandile umahubo 19 ubuye wathintwa isifundweni kuqhubekela phambili uzofika kuphelele kuverse 6. Kodwa nje khona into engithi khile ngakathandaza nje esifundweni sethu ukuthi ubuhle kungenzeka kungabi ubuhle ngendlela yokuthi bungasonisa ubuhle. So qhubeka sikubhekabhekeke lokho. Okunye futhi engicoshile esifundweni ukuthi ulwazi kuyenzeka kungabi ulwazi olulungu lweqiniso, kube umuntu azi kodwa ukwazi kwakhe kube sephutheni. Ngaleyo ndlela ngicela ke sibone masiqala isifundo sethu naleyo background ngasemuva. Inkosi sibuseke saqala ngomkhuleko. Baba usezulwini iba nathi isifundweni sethu nomlaleli waso sicela sibusendele khethekile ngoJesu ubaba nje bonga phakade, amen. Sihlobo sami isifundo sethu ke bese ngithe kusithinta nje kancane ama highlights mhlambe ngakasibheke ke ngigoqe nje kafushane kuqala ukuthi imfundo ibandakanya le zinto eziyi2 iart, ubuchwepheshe kanye nescience noma ke ama science ngokuhlukana nokuthi ke okunye kokuvelileyo isifundweni sethu ukuthi uNkulunkulu kuphela owenza konke okukhona, ikakhulukazi umntwana kusukela ekuhlanganeni kababa nomama azakhule ayozalwa evenyanga ezu9 aqhubeke nokuphila. uNkulunkulu kuphela okwazi ukunakekela umntwana isigaba ngesigaba kusukela eqala nje kuba khona aze abe ngozalwayo noma aqhubeke nempilo esezelwe. Nanokuthi ke umama uma ethanda ingane yakhe uyabonisa ukuthi uNkulunkulu kakhulu uthanda thina abantwana bakhe emhlabeni. Lana ke ngithandile kakhulu engizwisile namhlanje. Okunye ke ngiqondileyo ukuthi uNkulunkulu uyayiqeda izaba zokuthi abantu bangamkhonzi ngoba uNkulunkulu uzembula emvelweni ubuyena uNkulunkulu bakhe esingathi iGodhead yakhe umhloko yobuNkulunkulu nawo konke nje okulungileyo uNkulunkulu ayikhona uqeda izaba ngendlela aveza ngayo ukuthi yonke into ekhona kukhona uNkulunkulu ngasemuva kwayo. Lapha siboneleke ukuthi imvelo ikhuluma ngaye uNkulunkulu noma imembule uNkulunkulu. Ngeke ngathinta ke kumahubo 19 uverse 1 kuyakusisa ukuthi usuku kukhona into oliyenza lixoxela olunye usuku nobusuku nabo ngokufanayo ulandisa obunye ubusuku. Kusho ukuthi konke lokhu kukwazi ukuveza amandla kaNkulunkulu. uNehemiah esahluko 9 uverse 6 ngize ngathi mangimbuka ngathi uyafaneleka ukuthi afundwe. Ngizothanda ukuthi simbhekeke nje ngimthandile impela. Uthi nje wena unguJehova wena wedwa. Uyezwa indaba? Wena ungubani? UnguJehova wena wedwa. Wenzile izulu namazulu alo lonke ibandla lawo, umhlaba nakho konke okukuwo, izilwane nakho konke okukuzo, ulonda konke nebandla lasezulwini likhuleka kuwe. Uyayuzwa ke ngithandileke le ndima lamazwi. Ngizwe kahle le verse mina iyakhuluma kakhulu ukuthi nje uNkulunkulu la kuphela owenze konke nakho konke okukhona emhlabeni. Sifundileke la ukuthi uNkulunkulu kuvele ubukhulu bakhe nobunikazi bakhe bamandla endalweni nokuthi ke konke okukhona kukhona ngaye uNkulunkulu. Ebese kuzoba khona ke la ubuhle bobungcwele lapha sithola khona nje ukuthi yazi into emangalisayo
ukuthi noma umhlaba wethu usungcoliswe isono kangaka, kodwa kusekhona izinto ezinhle, ama-traces of beauty abonakalayo ukuthi uNkulunkulu ngempela njengoNkulunkulu ongcwele wayenze into enhle, nokho-ke sesiyonile-ke isono. Laphana-ke sibonile-ke ukuthi owesifazane wadla umuthi ngoba umuhle emehlweni akhe, unqanelekile ukuhlakaniphisa. La ngithinta khona ekuqaleni ukuthi-ke ubuhle bubodwa abusibona ubuhle ngoba bungahle buholela umuntu ophathe. Genesis sahluko 3 uverse 6. Ngithe uma ngibuka lapha ngase ngithi ake si-apply-ke le ndawana ukuthi iziphi izinto ezinhle kodwa ezingeke sisigcine ebungcweleni noma ezingeke zisise kuNkulunkulu uma silibala kuyibuka. Abantu besifazane, madoda bahle, kodwa masibukana nabo ngaphika laba esishade nabo noma esizwana nabo sizoba nenkinga. Abantu abahle, izintokazi besilisa bakhona, kodwa mobukana nabo ngale kalo onayo vele uzoba nenkinga. Kusho ukuthi ubuhle-ke abusibona ubuhle uma besebuqhelisa-ke kuNkulunkulu, bulahlela le kude ngaphandle. Uyawaveza kuZaga 6:23 ukuthi umuntu wesifazane angakuthathi ngamehlo akhe ngoba nakhe emuhle. And waveza noZaga 31 uverse 30 ukuthi ubuhle bubodwa buyinkohliso nako kubuka kuyize. Onke lawo mazwi akhanyisa nje ukuthi ubuhle bubodwa buyisimo esithanda kuba sibe ngesinkinga kakhulu. So buyela-ke lo mbuzo wokugcina obuziwe lapha kwisifundo sithi ukubhekisa kancane sibone ukuthi ngabe usiphatheleni. Ngitholileke esinye isigaba esithi-ke ochwepheshe ephutheni. uTimothy-ke wokuqala 6 verse 9 kuya ku-10 unaye futhi ufanele uba simfunde ngoba kukhona izinto asixwayisa ngazo kanye noverse 20. Ake ngithi umbheka nje bazalwane, uTimothy isahluko sahluko kahleke kanti ngivule phi la, ngivule ngesiyona uTimothy wokuqala isahluko 6 uverse 9. Khona into ayikhulumayo la, uthi-ke sengifikile khona, uthi kepha abafuna uceba bayela ekulingweni nasesihibeni nasezinkanukweni eziningi zobuwula ezilimazayo ezishonisa abantu ekufeni nasekubhujisweni. Lapha kuthiwa sixwayiswa ngani? Ukuba sixwayisa ngakho uPawulu nawo-ke amazwi usawachazile ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi, abanye ngokuyifisa badukelwa ukukholwa. Akhona nje ukuba kubi kokuthanda imali, khona futhi nokudukelwa ukukholwa kuyinto embi kakhulu, bazigwaza ngemijunju eminingi. So ngithe uma ngibhekana amavesi ngathola ukuthi hhayi, akeke nje umuntu awakhe phezulu adinga ukufunda njengoba enjalo. Sengathi inkosi ngasisiza-ke siqaphele ukuthi kunokuba sifune ingcebo nokuba sithande imali, ngaje siphekelele okholweni, sifune ukholo, sifune usindiso, sifune umusa kanye nako konke okunye okunjalo. Sixwaye lezi zinto ezikhona. Akusho ukuthi akubi sonke isikhathi ukufisa ukuba nayo imali nokufisa ukuba nayo ingcebo, kodwa uthando lwayo uma selidlula selukufaka ebuwuleni nasekwenzeni izinto eziphambene, ilapho-ke suke sekuphambene khona siyayidinga phela masazophila lapha emhlabeni. Lapha-ke kuvela indaba yobuwula nokuhlakanipha. Incwadi yeZaga-ke ibeka i-sharp contrast, ibeka nje umugqa ohlukene ocacisayo phakathi kokubili, ukuhlakanipha kanye nobuwula. Esikutholayo la ukuthi-ke ulwazi lwesayensi lulodwa, alungasilokothi lusifundise kusuka kuNkulunkulu, kodwa alisifundise ukwehlukanisa okuhle kokubi, singathi nje-ke iqiniso namanga, ubunyama nokukhanya. Lokho asikwazi ukwehlukanisa, otherwise ukwazi kukodwa akusiyona into enhle. Kodwa ngithande kakhulu uZaga 1 uverse 7 uma esitshela ukuthi imfundo yobuKristu mayisifundise ukuthi ukuqala kokuhlakanipha kumesaba uNkulunkulu, uqala kokuqonda kumazi ongcwele kaIsrayeli. So lawo magama ayabonisa ukuthi thina esikholelwa kwisayensi ngoba vele yona isayensi ayimbi bazalwane, kodwa kwesesikhathi ingqondo yomuntu esebenzisa isayensi ukwenza uba isuke uNkulunkulu bese yenza izinto eziningi, kakhulukazi le minyaka yamabhiliyoni
abayishoyo ososize akaze bayithola kuphi kanye neminyaka emamiliyoni betshengisa impilo kade yayikhona nomhlaba kade wawukhona kodwa abanakho ukubeka uNkulunkulu ngasemuva kokuthi lokho kwenziwe uyena uthi ngathi konke kube khona nje by chance kuyiqhamukele khona kwaba khona leyo ndawana ke enkulu abanephutha ngayo ke ososcience ikakhulukazi bechitha lokho uNkulunkulu akushoyo. Then ke eyogcina ke ipoint yilela kaJobe nemibuzo uNkulunkulu ayibuza yona kodwa ebe emphendula kulokho uJobe abe edideke ngakho. Kafushane nje bengisummarize la isifundo sokuthi kusibhekabheka ke manje siyaphambili kodwa isummary sicishe iphelelise ikhave konke. Umbhalo wesifundo sethu ke bafowethu nodade uqinisekisa la ukuthi uNkulunkulu yedwa uyena owenze izinto ezikhona ezidaliweyo njengoba leyo ndawana iphindaphindwa ke kakhulu embhalweni. Ngakho ke isifundisa kabanzi ngomzekelo wenhliziyo kaNkulunkulu ukuthi injani ekudaleni umhlaba lapho nabantu benziwe khona ngomfanekiso wakhe kodwa sebebonakala beqhubeka bewona umhlaba futhi bewulimaza kakhulu. Kodwa ke iscience ke nayo iathi bekumele ke yenze kangcono ukubuyisela isithombe sikaNkulunkulu kunokuba isisuse engqondweni zabantu. Siphila ke lapha ke ibiology sifundisa khona kusukela umntwana emunyathwa esiswini sikanina akhule njalo aze abe umntwana osephelele inyanga ezu9 abese ezozalwa ke lokho kukhombisa nje ukuthi igaba ngegaba zokukhula kwakhe kunoNkulunkulu ongasemuva oluthando futhi okuthuthukisa lengane ukuba ize ikhule isakhula ngokushaya kwenhliziyo kanina ize ifike lapho inhliziyo ayishayela khona ngokwayo. Konke lokhu kuveza ukuthi uNkulunkulu uma lengane ikhula futhi inesisu kamama siyakhula phambi kwakhe umama olindele umntwana ke abese eba ke ngozokwazi ukuba abe nolwazi ngengane nokuyithanda njengoba nobaba osezulwini enaso isazela esinjalo. Iminyaka ke engale kweminyaka eyinkulungwane eziyisithupha umhlaba udaliweke kusukela ke nangesikhathi sikaZamcolo kuze kube namhlanje. Kusabonakala kodwa ukuthi ukhona uNkulunkulu oluthando futhi owenze konke lokhu ongumdali wezinto zonke. Amandla akhe asabonakala njengoba siwaveza eveza uPaul kwabaseRoma 1 uverse 18 to 21 la esho khona ukuthi uNkulunkulu abangamfuni engeke babe nazo izaba ekwahlulelweni ngenxa yokuthi emvelweni ukhulumile eqeda ukungazi ebuyisa kubabazi. Ikakhulukazi ke lesikhathi namhlanje ke la abantu abaningi bekhonza khona indalo nokhonza umdali. Semqoka ukuthi imfundo yobuKristu ngescience kanye neart ikususo lokho kunjalo kodwa ibuyisa umqondo ukuthi uNkulunkulu nguye umenzi kanye nomsimamisi wempilo. Ekupheleni lemfundiso ke kufanele iyeke ukuphika uNkulunkulu ngoba makuyilokho iholela ephutheni. Imfundo yasemhlabeni ke nemisebenzi yayo iyayithanda ngokukholwa ukuthi uNkulunkulu akekho. EyobuKristu ke besizothi cha ukhona uNkulunkulu naye imisebenzi yakhe siyayibona ngeleyo mgomo leyo sesiyakwazi ukumokela uNkulunkulu ukhona noma ngayiphi ke indlela abantu babonakala ke bebophezelekile ukuthi bangene ephutheni ngamagama besuka kuNkulunkulu abantu bayangena ke ephutheni. Yileyo nto ke esiyitholayo lapha emhlabeni. And then masiqhubeka nokufunda ubuhle bobungcwele uMahubo 96 uverse 9 la kuthiwa khona khonzani uJehova ebuhleni bobungcwele bakhe nithuthumele emhlaba wonke. Ngibeka nje indlela enginqamela ngayo bazalwane kodwa uzoyifunda nayo apologise kahle uma unika ithuba. Ngifisa nje sibheke ukuthi ngabe le concept lengqondo ye beauty of holiness ichaza ukuthini ubuhle bobungcwele. NjengamaKristu ke asiyibuke le ndawana sibone ukuthi ngakube ithiniki. Kukhona inkulumo ejwayelekileyo ethi ubuhle busemehlweni obukayo
kodwa siyasikhohlwa ukuthi nalamehlo sibuka ngawo ezwa uNkulunkulu Zakha 20 verse 12. Ngakho-ke asibuke ngokukhulu ukucophelela imvelo, sabe sesiyikhonza imvelo, kodwa sikhonze uNkulunkulu ongaphekwayo noyena oyidalile nothando lokuthanda okuhle. Njengabantu-ke abawileyo, ake sibheke okuhle, sibe nomfanekiso ukuthi uNkulunkulu wayenzeni ngaphambi kokuwa. Mhlawumbe ingqondo yethu-ke isiyahluleka ukubona kahle ngomcabango obe kuyikho ngaphambi kokwela esonweni, kodwa konke kufundisa ukuthi uNkulunkulu ngempela ungumdali wezinto ezinhle noma wento enhle njengomhlaba wethu. Ngisho ngathi-ke noma umhlaba usuwele esonweni, kodwa sakubona ubuhle. Khona abantu abahle kulo mhlaba uzothi wow, wamuhle umuntu. Kuyavela uNkulunkulu uyayidala into enhle. Nazi izihlahla nezimbali, khona izinto nje zemvelo enhle ngempela ongeke uyibuke nje uthule, uma uyibuka you even appreciate ubuhle bazo. So ngalapha-ke uNkulunkulu ufuna abantwana bakhe ba-appreciate imisebenzi yakhe, bayituse ngenxa yokuthi bayabona ubuhle bayo. Ihlobisa amakhaya ethu asemhlabeni. uNkulunkulu-ke oluthando lokuhle, uyena futhi okwazi ukwenza-ke kube khona okuhle okuthathekisayo njengobuhle besimilo, kanye futhi-ke nabo ubuhle bokubalulanyana njena, kanye futhi nomusa kanye nezimbali, step to Christ page HA5. Lena-ke sithintile kancane ukuthi ubuhle bubodwa abubona ubuhle. Beauty is not good in and of itself. So ubuhle buba buhle kuphela uma kuNkulunkulu. Bungadidi umqondo wethu, sisuke kuNkulunkulu okuyinto namhlanje eshoyo ukuthi abantu abaningi benze amaphutha amaningi egameni lokulandela ubuhle. Khona abantu abagijima nesilisa bengabesifazane behalelwa ubuhle babo, nabo ubuhle bemali yabo, ubuhle be-achievement yabo and stuff, nabanye abesilisa bahalela yonke into umuntu esifazane ngoba nako bebona ubuhle babo. Lezo zinto-ke ezithanda ukuthi sifuneka siyiqaphele ukuze sikwazi ukubona uNkulunkulu ebuhleni bobungcwele bakhe. Njengoba ibhalo zisho ukuthi masifuna ngokucophelela siyathola ukuthi uNkulunkulu muhle futhi uNkulunkulu ungcwele. Mhlawumbe-ke umbuzo uthi-ke, what are some beautiful things that are not necessarily holy and good? Iziphi izinto ezinhle kodwa ezingengcwele futhi ezingezinhle? Bakithi inkanuko ihamba nokubuka izinto ezinhle bese kodwa inkanuko yona. Mhlawumbe sibuka ubuhle bendalo yabantu, ake si-appreciate nje kuphela kodwa singabi nazo lezo inkanuko. Yileyo nto efuneka siyiqaphele. And then, what are beautiful things that can be made unholy and bad? Into ezingcwele ezinhle esezenziwe zaba ngengcwele, ucansi. Jehova ulubusisile labantu abashadile, thina-ke silenza ngaphandle komshado, sesiyalmosha-ke manje. What standards do we use to make these decisions? Ukufunda izwi kaNkulunkulu nokuqonda ukuthi uNkulunkulu evele etheni, ikuphi ayethe kuhle nayethe akuhle from the beginning, ngoba akaguquki uNkulunkulu wethu. Uma sibhekana endawana-ke ethi ochwepheshe ephutheni, uyakwavela-ke ukuthi ifilosofi nolwazi lapha emhlabeni lubonakala lungenakho ukuhlonipha uNkulunkulu. Abaningi-ke bakhuluma inkulumo ethanda ukuba ibubhuqe, ibhinqe ubuKristu, kodwa ibandla le-Seventh Day Adventist-ke liyaqaphela kakhulu ukuqonda ukuthi kuko konke okwenzakalayo emhlabeni nokwakhekileyo okwakhiwa imedia, asiqaphele ukuthi akalahleki uNkulunkulu ngakho emqondweni yethu. uTimothy-ke simthintile kwiSamariyam la esivezele khona-ke izinto okumele singayijahi, singayilandeli ukuze singoni phambi kobuso bukaNkulunkulu. uPawulu uyasixwayisa-ke la ngolwazi olungelona lweqiniso. uTimothy uqala 6 verse 20, and futhi uyaphinda futhi uyasibonisa ukuthi asikwazi-ke ukudweba umugqa ngaphambi senze lokho kufanele sikwenze, sehlukanise kulwazi lweqiniso nolwazi oluyiphutha. Cabanga nje-ke umuntu onolwazi afundise ulwazi, kodwa lolwazi lakhe lungamzuzisi umuntu, futhi lukwazi ukuba lumenze abe ngofundisa iphutha elinjalo. Sibona-ke lokhu ukuthi abantu abangochwepheshe abaningi basephutheni. Eminyakeni-ke engale kwey'nkulungwane ezimbili
kwaqala ke umhlaba ukuthi ube ngohlakaniphileyo. Ochwepheshe ke emhlabeni sebeqhamuke nezinto eziningi sebezenzile kulomhlaba njengokufunda kwenkanyezi nokunye kuzungeza kwalilanga nakho konke. Kodwa kusemqoka nje ukuthi yonke le science enzima kangaka okubhlungu nokunzima ukuthi abantu basuleke manje kuNkulunkulu babheka le science abayifundayo yayisebaqhesa ke kuJehova. Singathini ke labantu abanjengalaba osolwazi besephutheni, singathini ke ngalokho esithi ulwazi olungesilona na? Ilonto ke sibukayo namhlanje engicabanga ukuthi uNkulunkulu ufuna ukusinceda kuyona. Masibheka lapha ke ifoolishness kanye newisdom, uZaga 1 uma mfunda nje wonke uyawudweba kahle umugqa oqoqamile ukuthi nalo ulwazi luhle nabo ubula bubi, ngoba ke vele ke ubula ke bakithi bunezinto eziningi phakathi kwakho kukhona ukumphika sidakekho uNkulunkulu. Njengoba esho omunye umbhali lapha kumahubo uthi sithi enhliziyweni lakhe akakho uNkulunkulu. So umuntu ophika uNkulunkulu uyisiwula, kodwa ovuma uNkulunkulu ungohlakaniphile. Uma sesibheka ke sesiyeka sekugcineni nesifundo sethu, siqhubeka la sigcine khona ekucaciseni ubula nobuhlakanipha. Ngiyaphinda ngithi kuhlukene lokho akuhambisani. Akakwazi ukuthi umuntu abe yisula hlakaniphe isiwula ngaphandle ukuthi mhlawumbe emehlweni abantu ke, kodwa kuvamisa ukuthi bekhona kodwa okuzungeza impilo yomuntu. Uma sifunda ke ngokuqhathanisa ke siyathola ukuthi ubula nokuhlakanipha ke lokhu bunjalo ke kunobungozi bokwenza izinto ezibuwula njengokuhamba nabantu abayiziwula. Kuya kumlimazeke nohlakaniphile kumenze enziso kwabantu labo abamzungezile. Umugqa ke ucacile, uNkulunkulu ufisa abantu bakhe bafunde ukuhlakanipha, bakubuke njengona ngcebo ke lokhu futhi bakhule kukho, bande ekuhlakanipheni. Abafundi ke beart nescience baye basebenzisa amakhono okuthola ulwazi bese bazike bese bephuma kangcono baphase kahle naseyifundweni. Othisha ke balapha ke bazakhela ke abafundi abafana nabo, abafundi abahlakaniphe ngokweart nangescience kuphela, abanokwazi ukuthi babe nolwazi oluningi. Kodwa thina amaKristu uma sibheka ngobuKristu izinto zethu siyathola ukuthi iscience neart akusho lutho uma ngabe kuzokhipha eceleni ukwazi ukuhlukanisa kokuhle nokubi, kokulunge nongalungile, iqiniso namanga. Kubalekile ukuthi sibe ngabantu abazoqonda lokho uNkulunkulu akusho basikhethe ukuthi siphila ngayiphi impilo. Singaphili ngokosolwazi kodwa ngolwazi oluvela kuNkulunkulu njengoba esifundisa embhalweni. Lapha ke kuyavela ukuthi imfundo enkulu iyona ke eveza kuthiwa lapha ngicela ube kahle lamagama lawo. Okay, kuthiwa omunye umuntu angatsho ukuthi ke ososayensi abaningi babandakanya umsebenzi wendalo ngokwemvelo noma izikhali ezibulalayo ezakhiwayo ezenziwa ngabantu abafunde kakhulu abaphiweyo. Iziphi-ke izithelo zemisebenzi yabo? Lo ngumbuzo-ke. And sesingabona ukuthi masiqala nje ulwazi lwabo lulwazi olungadingekile ngenxa yokuthi kwesinye isikhathi lwenza izinto eziphambene. Zaga 1:7 uqala ukuhlakanipha, ukumesaba uNkulunkulu and so on and so forth. Kuthiwa ke abanye abantu ke omunye owake wathola iprize yokuhlonishwa, Nobel Prize winner, engumuntu ongamkhozi uNkulunkulu wayefunde ngokudaliweyo konke, wabethola ke ebhalile emva kwalokho ukuthi ngesikhathi uthola ukwazi kakhulu ngokudaliweyo yilesikhathi kungasho lutho. The more the universe seems comprehensible, the more it also seems pointless. Naye into ayishoyo la sifundani ngalokhu ngalolwazi olunjengalolu ukuthi ulwazi lulodwa kulona alusho lutho futhi lingaholela ephutheni elikhulu. Kusho ukuthi ke yize kukuhle ukuthi sazi, kodwa uma singezukwazana noNkulunkulu umdali sizoba nenkinga yoba ngabantu abangama experts but in error. Indaba kaJobe ke bazalwane, ngithe uma ngiyifunda uJobe 38 kwafika nje kimi ukuthi ngibuka amavesi athile ngoba ngeke ngawafunda onke.
kodwa ngithe uma ngiwafunda lamavesi kuJobe 38 ngabuka athile engicela sithi kwabheka nawe mhlambe azothanda ukuthinta. Ngimbhekile uverse 4 wawukuphi lapho ngasekela umhlaba na. Ngitshele uma ukwazi ukuqonda. uNkulunkulu ubuza uJobe umbuzo onzima kakhulu. Into ayaziyo uNkulunkulu impendulo yakho ukuthi vele uJobe wayengekho uma yenza izulu nomhlaba weseka lomhlaba, kodwa ngenxa yokuthi uJobe naye wayetshengisa ukumsola uNkulunkulu kule simo sokulingwa ayebhekene naso. uNkulunkulu usungisoluleke ngiyakubona, kodwa manje ke ngibuze ukuthi uma umhlaba ngibeka ephekwe isekelo zawo bokuphi. Umbuzo lo ocacisayo ukuthi uNkulunkulu uyena kuphela obekhona lesikhathi uJobe wabe engekho. And then omunye umbuzo omkhulu engiwuthandileyo ulapha kuverse 8, ngubani owavalela ulwandle ngezicabha lapho lwabhoboka kungathi lwaphuma esiswini. uNkulunkulu ubekile icabha evalele ulwandle bazalwane. Asiyiboni icabha lesi kodwa zenza ukuthi ulwandle luhambe libe nomkhawulo ngoba uJobe uyibekile icabha engabona ngamehlo. Phela itsunami ke ithi ukufohla yenza umonakalo ke kulimale izakhiwo nabantu, kodwa make itsunami ulwandle namhlonipha uNkulunkulu njengoba elimisile. Ngakho ke uJehova uyazazi ukuthi wenzeni. Uyabuza futhi uNkulunkulu laphana ke kuverse 16, wake wangena emthonjeni yolwandle wahamba phansi ontweni na. Ngempela uJobe kazi le experience la aze abe nayo. uNkulunkulu yambuza ke la kuverse 22, wake wangena ezinqolobaneni zeqhwa wabona izinqwaba zesichotho. Nakuverse 15, ngubani ovulele ukuchichima kwamanzi omsele nonyazi lokuduma indlela. Imbuzo emkhulu kakhulu. Uverse 28, kukhona uyise wemvula na. Jehova ayikhona. Ngubani owazala amathonsi amazolo na. Athi iqhwa lavele esiswini esikabani nesithwatha sazalwa ngubani na. Bazalwane, azamakhulu amazwi uNkulunkulu awakhulumayo. Kuverse 32 uthi ungakhipha izinkanyezi ngesikhathi sazo, uhole ibhere nabantwana balo na. Awuzwe nje uNkulunkulu ukuthini. Verse 36, ngubani obeke ukuhlakanipha phakathi komuntu. Bazalwane, asibonge Inkosi ngoba hlakaniphe sinakho kunoNkulunkulu okubekile kuthini. Ngubani onika ukuqonda enhliziyweni na. Verse 37, ngubani owabala amafu ngokuhlakanipha. Ngubani ongathulula izimvaba zasezulwini. Aqhubeke laphana amaverse ethu athi ngubani uthi ungayizingelela ibhubesikazi impango usuthise ibhongo lamabhongo. Asinayo leyo ability yokuzingelela ibhubesi inyamazana lapha ehlathini. Lizezela lona ngoba uJehova unikezile ingqondo namasu ukuthi liyibambe yonke lento. Lokugcina kwiverse la 41, ngubani owalungisela inqwaba oyigwababa ukudla kwalo. uNkulunkulu uyatshengisa ukuthi amabhubesi ondliwa nguyena, amabhere ondliwa uye, amagwababa nakho okunye okudlayo emhlabeni kondliwa nguye. Athi laphana uNkulunkulu lapho amaphuphu alo ekhala kuNkulunkulu. Yabona ke besingaqaphelanga ke nathi ukuthi izilwane zikhala kubani nazo kuJehova, abese ezwela enze lokho afuna ukuthi zikufumane. Sesigoqa ke inkulumo yethu bazalwane, siyathola ukuthi njengoba sesishilo ke la ngasenhla asiyiphethe ke ngokuthi nje bazalwane zimbili izathu okungakho isayensi ikhona ukuthi itholele abantu abaningi izinto eziyizona ngelishwa ke iyehluleka ukuthola okuyikho ngeziqalo. Okokuqala nje isayensi efundiweyo ingeyomhlaba ivamisa ukubuka futhi emhlabeni. Okwesibili isayensi ibonakala ifuna ukuphakamisa imithetho yemvelo. Yebo kokubili lokhu kunephutha ke ikakhulukazi ma sikhuluma ke ngendabuko yezinto. Asibheke okokuqala ke ukuthi uNkulunkulu akadingile
umthetho womhlaba ukuthi izinto zakhe ihambe njengoba eyimisile. uNkulunkulu uyakwazi akumisileyo njengoba akudala ekuqaleni, Genesis 1:1. And uNkulunkulu uyasiluleka ke ukuthi ake senze lokho uNkulunkulu akushoyo, sikhumbule ukumkhonza, nokuthi umphumela wesono ungukufa, nokuthi-ke sibaluleke isono ebantwini bonke bonile. Kodwa okusemqoka kakhulu nje esingavala ngakho la ukuthi isayensi kuthiwa lapha hence science gets origin wrong because it denies two crucial aspects of the creation: the supernatural voice behind it, or force behind it, and the radical physical discontinuity between the original creation and what's before us now. Isayensi ke ize ibe nephutha kangaka ngoba iphika into ezimbili, ukuthi kunamandla amakhulu ngemuva kwendalo lekhona, nokuthi ke akusaqhubeki phela okwakukhona ekuqaleni, njengoba sikhona namhlanje awuqale futhi umhlaba. Uma waqala usuvele usukhona, akukho kwenzeka kabusha. Ngamagama, there's no evolution. So ilawo magama-ke kafushane engithanda ukuthi-ke ngiwabeke-ke. Sengiqoqa-ke nje ihlobo sami, sengathi inkosi ngasibusisa sonke bazalwane, isiphe nje ukuqonda ukuthi ulwazi lulodwa lungaba nakho ukuba nephutha. Ulwazi lungaba ulwazi olungelona, nokuthanda imfundo kuhle kodwa ingasikhiphi kuThixo. Khona abantu abakhulile academically, ba-sharp academia, kodwa futhi makuziwe ekholweni hayi banjengembazo engaloliwe. Sengathi inkosi ingasikhaliphisa nako kamoya, even though sikhula kwezemfundo, kodwa sikhula futhi nasikemazweni uNkulunkulu. Inkosi ibusa amazwi ayo manje masifana isifundo sethu ngoJesu. Amen. Baba usezulwini, siyabonga isifundo sethu, cela sigcinele sona kumcabango yethu, kube khona izifundo esiphuma nazo noma sekuphela iviki leli ngoJesu. Siyakhuleka manje naphakade. Amen.